Ungqongqoshe wezokuthutha uFikile Mbalula uyiguqulile imigomo yokusebenza kwamatekisi ukunqanda ukusabalala kwe-coronavirus. Phakathi kwalemigomo eguquliwe, itekisi egunyazwe ukulayisha abagibeli abayishumi nanhlanu manje ivunyelwe ukulayisha abantu abayishumi kanti nabanezimoto ezincane abagibeza abantu abane manje bavunyelwe ukulayisha ababili kuphela. Izithuthi zomphakathi zizovunyelwa ukuthutha izisebenzi ezenza imisebenzi ebalulekile noma ebucayi kusukela ngehora lesihlanu ekseni kuze kube ihora leshumi ekseni bese ziphinde zisebenze ngehora lesine ntambama kuze kube ihora lesishiyagalombili ebusuku. Ngesikhathi sokuvalwa thaqa kokusebenza kwezwe, amatekisi azovumeleka ukulayisha abagibeli abangama-percent angama-70 esibalweni esivumelekile uma abagibeli bengenawo ama-masks. Mbalula uhlangene nomkhandlu wamatekisi iSantaco kanye nenhlangano yamatekisi iNational Tax Alliance. Abanikazi bamatekisi bakhathazekile ngebhizinisi labo ngale kokukhushulwa kokusebenza ngehora kuleli sonto njengoba izwe limise ukusebenza izinsuku ezingama-21 ukugwema ukusabalala kwegciwane i-COVID-19. We at government, because of the challenges of the taxi industry and the issues they've raised with me, I'm working very hard to also explore possibilities of whether or not we cannot put a hand to help the taxi industry in this period. I'm making no commitment up until there is an agreement. Lezi moto ke zingalayisha isibalo esivumelekile kodwa uma bonke abagibeli begqoke ama-masks.